usuku lwalo usabatha. Right? Lolo suku lwesabatha lagcina libizwa ngesabatha kodwa lona lisile isabatha. Luwusuku lwalo. Kunosuku bese banesabatha. Zimbili lezi zinto afana. Hey. Awuyiphinde ya khumbula usuku lwesabatha ungcwelise kunosuku ibaluleke kakhulu le. Kunosuku olungolwesabatha. Kunento ebizwa ngesabatha bese banosuku. Right? Khona isabatha. Kukhona into ebizwa ngosuku lwesabatha. Right. Yini isabatha sophendula lo mbuzo? Oh yes. Ngoba abantu Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Siyabonga. Siphinde sahlangana ngomusa nangothando likaNkuluNkulu. Mangabe ubona ke sihlangene kanje akukho kunye. Zindaba nje ezimnandi kuphela kule channel sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu noNkulunkulu. Uyena ke futhi namhlanje ozozihola kukhona konke. Ake ngiphinde ngibonge. Ngiyohlezi ngiyabonga nje ama subscribers, ngibonge nababukelayo nama returning viewers nama comments enu. Siyanibonga kakhulu. Kuningi enayini kusho lapho even namhlanje nje i-topic esizoyithinta yayicelwe omunye wababukeli ukuthi nje igama ke eselithe kungibalekela but sothinta yona ke namhlanje ngiyathemba ukuthi uzojabula kakhulu and kuyosizakala futhi nabaningi but ke ake samukele umfundisi wethu uBaba Khumalo enginaye namhlanje. Sabonga Baba Khumalo. Amen babu. Isikhathi osakho nje. Yes. Amen. Siyabonga kakhulu Baba Shabang. Sibonge nje kakhulu lo uNkulunkulu ekusebenzisa ucreator le platform la sishare khona indaba zikaNkulunkulu. Ngababingelela ke nababukeli emakhaya egameni elihle lomfelo wethu uJesu. Amen. Amen. Hayi siyabonga. Hayi sekunjalo ke yazi yizo lezo indaba ezimnandi. Uthi ihloko sana esethu namhlanje ngoba ubusungitshelile ngisisho sokhuluma ngesabatha. Yebo kunjalo. Namhlanje sifuna ukuthinta indaba ethi liyini isabatha. Oh yes. Yes, liyini isabatha ngoba kunenkulumo ezikhona eziningi phakathi kwebandla. Ezinye zicina zihlukanisa ngezathu sokuthi sibanga le ndaba yokuthi abanye isabatha baliqonda ngenye indlela. Nabanye baliqonda ngenye indlela nabanye bathi kukhona bathi kufanele ligcinwe isabatha. Uma sithi kufanele ligcinwe sithi kufanele ligcinwe liyini imali ligcinwa kanjani ngoba ngeke ugcine into ongayazi. Ngoba nalabo abakhalayo bathi kufanele ligcinwe. Uma usufunda kahle umbhalo kwabona baligcina. Sizophendula kumbuzo uthi lisekhona yini isabatha kubazalwane noma phansi kwesivumelwano esisha. Uma lisekhona linini but ngeke sithi lisekhona singalazi ukuthi liyini. Yonke lo mbuzo namhlanje sothola ama-answers. Yes. Okay. Namhlanje sothola ama-answers. Kuyo yonke into esiyenzayo singabantu thina we are creatures of logic. Thina njengabantu. Oh yes. Yes, asasidalwanga njengenkomo, we're not programmed ukuthi uvuke ekseni udla utshani. Masudlila utshani uhambe uyolala. Ubetshise uvuke kusasa ulindele ukuhlatshwa. Oh yes. Asilindelanga ukuhlatshwa thina. We're created for a purpose and that purpose is a higher purpose. There is why uNkulunkulu lithi uNkulunkulu masezodala umuntu kwakukhona konke esekudalile. Umuntu was the last creature ayenza. uNkulunkulu esezenzile zonke idalwa out of his own creativity. Yabona ukuthi uma kuthiwa wenza inkomo it was a creativity. Wayengazange wayikopela ndawo. Kodwa thina sikotsheliwe. Yes. Asikotshelwanga thina kuMichael. Akuzange kubheka uMichael besethi uNkulunkulu asenza umuntu after umfanekiso kaMichael. Futhi asikhotshelwanga thina kumaSherub namaSerafini. Thina saqotshelwa kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Okwenze konke sibe sibala amaSerafini, sibala amaSherub, sibala umhlaba nezulu nako konke imanga ekhona uthe sekwenzile umdala weinsuku nomdala wezinto zonke wayesethi ngifuna isidalwa esizofana nami. There is why ke noma umuntu eselahlekile kwaba uyena uNkulunkulu wathi ngizothatha inyama ngiyomlanda umuntu ngoba lokya
kuyinkazimulo yami akukho okufana nami edalweni zami zonke ngaphandle komuntu. Oh yeah. So masokhuluma indaba yensindiso abantu abaningi iyabashinda bayensindiso ayembuliwe. That is why kunalama confusions sigcina sikhuluma ukuthi abanye bathi isabatha likhona, abanye bathi alikho, abanye bathi yonke cause silahlekelwe le ndaba yensindiso kwase kusala nokukholwa ukuthi ukukholwa kuyini. Oh yeah. Yeah. And kusala lokukholwa thina kasi understand ukuthi thina siyini. Qala. Yes. So kuya sixoxeke leyo ndaba bengidlula nje la sikhona sisendabeni ukuthi isabatha liyini. Hey, kodwa xoxa indaba vele ya interesting ngokwayo kwangathi singaqhubeka ngayo but nakho la esikhona. Yeah. Iphathi lokhunjani indaba ngoba ivangeli li holistic ivangeli. Yeah. Li holistic but inkinga yethu ukuthi ibhlungu ngabe indaba ukuthi mawuzothi uphathise into umuntu angayiunderstand leyo. Oh yeah. That's why Jesu Christ ngathathi igolide. Wayakuthi nginike ingulube amaphareli. Oh. Right, ngoba zizowaxobe sebuya zariqeblani. Yeah. So kukhona futhi la elinganisa khona nangezinja. Yes. Angisazi ukuthi ngingabe ini ezinjeni. Nakunika okungcwele izinja. Oh. Yeah. That figure of speech what it meant to say ukuthi insindiso ayinganikwa abantu abangayivalue abangayiunderstand ivalue yayo ukuthi yini. Because uma ufunda kule yancwadi ngaphezulu khona into uJesu Christ ayikhulumayo ukuthi ekhuluma ngeaddress issue ayelokhunjani yehypocrisy obuphixiphiqi noma ubumenemene. Uthi awukwazi ukuyokhuza omunye umuntu wena ubungakhuzekile. Akwazi ukulungisa omunye umuntu wena ongalungisekile uthi izilungise wena kuqala. Zibheka ukuthi awunale nogongolo before uyofuna ucwezana ehlweni lomunye umuntu. Yes. Maye seqhubeka lapho uthi kodwa okungcwele ungakunika izinja futhi namaphareli unganiki ingulube. What does he mean? Usho ukuthi ungazama ukusiza umuntu noma ukwenza umuntu abengcwele noma ukutshela umuntu ngobungcwele ekubeni ngathini kuyinto angayiunderstand ivalue yaleyo nto ukuthi yini because uzoyithatha ayimoshe njengengulube mayiphinde futhi iphinde ingcolise. Ulokhunjani ubungcwele igolide uma sishumayela sithi abazalwane uNkulunkulu akakufuni ukuthi sikhuluma ngobungcwele okuyigolide inkazimulo le. So uma uzoyithatha le nto oyitshela abantu abafana nezingulube nezinja bayakuthuka ngaleyo nto. Oh yes. Yebo lonto leyo nizenza ngcono nina senibona ngathi nikholwa kakhulu. So uma uzosiza umuntu table yazi ngathi lana awumile kahle uncolile lana ngibona ngathi khona okuhleli la. You understand? Umuntu athi ngijwayela kabi why uzongibheka yonke lonto le because uma ukhomba into engalunganga kumuntu usukumsiza hayi ngoba usukumzonda ngoba ufuna ukuthi enze okulunga noma abe abona mekuthiwa mhlambe khona into elengile la bese uyayikhomba it's because ufuna ukungisiza ukuthi ngingahambe ngilengisile. You understand? Ngibe muhle ngifana nabantu bakhona ukungibheka kodwa umuntu onga-understand nomuntu ongenangqondo he does not appreciate that. Uzenza ngcono. Why ukuhamba ungibuka ukuthi njani nawe nezakhe inkinga. But first uJesu Christ into ayaddressayo lapho uthi qala bheke wena ukuthi wena ulungile yini. Akasho ukuthi singakhuzana uJesu. Ileli verse esilisebenzisa ukuthi sithiwa singahluleli umuntu oyahlulela ngalo kahlulela hayi ngasho njalo Jesu lapha ayaddress indaba yehypocrisy ukuthi akwazi ukufuna ukukhuza amanyala omunye umuntu nawo namanyala uthi qala susa wakhe amanyala before usiza omunye umuntu ngawakhe amanyala. Bese ethi ke but be careful ukuthi usiza abantu. Susizakele wena ufuna ukusiza abanye. Bheka ukuthi labantu basiza badinga yini ukusizwa ngalento basiza ngayo. Ngoba kungenzeka ukuthi ukhuluma nezinja. Futhi kungenzeka ukuthi ukhuluma nezingulube who are not going to appreciate lento zanayo. That's the problem that we are having in our church today. We are taking what is holy and we are giving it to people who are not appreciating ilokhunjani holiness. Hence we are being insulted within the house of God. Injalo. Hayi wa address issue la futhi uyiveze kamnandi abanye kwenye inkolo they go as far as bethi nambona ke lo Jesu wenu unibiza ngezinja kodwa lokho nibhizi namlandelela ngendlela osoyiveze ngakhona ke manje uyicacisile ukuthi wayengathi mangabe abezizwe mhlawumbe bayizinja. Ngiyazi khona nenye futhi iphathe la ekhuluma khona ukuthi isinkwa sezingane singanikezwe izinja but nale party inhle kakhulu endlela oyichaze ngakhona. Thina sizidalwa zikaNkuluNkulu uma ethi uNkulunkulu siyingulube siyizwe.
even no-Israel uNkulunkulu umbize ngamagama amaningi kabi khona la ethi nje abalokhundane abaholi baka-Israel bayizinje ehahaya so uNkulunkulu usebenzisa noma ngayiphi language ngesidalwa sakhe futhi ke yena usuke engasebenzisi ngokuthuka usengathuki usuke ebuka umoya operator kulowo muntu wakwabiza uHerod ngempungusho uJesu hayi ngoba emthuko that's why uJesu sengatholakalanga nasona is because uHerod benomoya wompungusho kukhona abantu ababuswa umoya welwane ethize umuntu angaphili as a normal human being as I said mangivula ukuthi we are creatures of logic we are created after God but kukhona abantu ababusa ngemoya welwane that is why sinabantu manje abakhona ukuphenduka babe zinyoka abantu abalala nenyoka yebo khona abantu ababuswa umoya wenyoka qinisile yebo lonto ingakho ke even ulokhunjana uJohn uMbhaphatisi uthi inzalo yenyoka he was addressing the spirit behind those people labantu abasabuswa umoya wobuntu sekunomoya othathe over umoya kaDrago umoya wobunyoka uthi phendukani kulomoya what we forget ukuthi sisi influenceable thina uSathane uyakhona ukuthi influence according to ama-demons akhe ama-demons kaSathane ahlukene ngamalokhunjana ama-variety amaningi kunenyoka laphana is responsible in the kingdom of darkness ezikhona influence abantu zibuse phakathi kwabantu but asikho lapho nciko engizama ukuveza la ukuthi konke akushoyo uNkulunkulu mayethi angeke ngithathe isinkwa sami ngisinikele ezinjananini thina singakaphenduki phambi kwaNkulunkulu sasifana nezinja and kongasiko thina sodwa bakhona naka-Israel ababenalo Herod lo obizwa ngempungusho kwakuyi-Israelite kodwa umbiza can you imagine impungusho yini impungusho phela inja yentaba uthamba otshaya lo mpungusho uthi mina ngisasebenza kuze kube manje right addressing the king and thina siyo namakhosi kodwa sifuna ukuzobhosta kuNkulunkulu sizozenza ngcono kuNkulunkulu asilutho thina Herod was the king and he was a Jew man why thina sizwa lobuhlungu obungaka is because of pride ngeke siqeda singena akulungile singene kuyo le liyini isabatha la isala khona indaba isale ekukholweni isale ekukholweni okay athi ngichaze lokhu singabazalwane namhlanje abathi bayakholwa kodwa bengakholwa kuhlukile ukuthi uyakholwa nokukholwa ukusho ukuthi uyakholwa ukusho ukuthi uyakholwa and bonke abantu bayakholwa ungezwa umuntu eqamba manga even an atheist umuntu ongakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona ukukholwa lokho uma ungakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona uyakholwa ukuthi uNkulunkulu akekho akusinto yazi so akekho umuntu ongakholwa ngoba umuntu udalwe udalela ukukholo ngoba noNkulunkulu uyakholwa he God is faithful the term faithful means ugcwalisiwe ngokholwa full of faith ngokholekile uthembisayo so uNkulunkulu mayekhuluma into usike ingakazi yenzeka kodwa usukazi izokwenza ngokukholwa ukukholwa yini kuba nesiqiniseko ngezinto ezithenjwayo suke ithemba leyo nto uNkulunkulu izoba khona number 2 ukukholwa yini ukuba nobufakazi noma nesiqiniseko ngezinto ezingabonwayo le nto asuke ekhuluma ngayo uNkulunkulu isuyenze kodwa usukazi enesiqiniseko sokuthi izokwenzeka so God is faithful so we are created after that character that is why uthasdala umuntu ngomfanekiso wethu asifuze ukufuza icharacter you understand so that character kaNkulunkulu kufanele itholakale yini so ukulahlekela abazalwane kakhulu banamhlanje ukukholwa sase sigcwala ke ngokukleima ukuthi thina siyakholwa kanti sekusela ukuclaim uclaim phela ukuthi thina siyakholwa asikholwa kufanele sikholwe ubone besikholwa imisebenzi yokukholwa biyosilandela futhi izinto eziningi esibangayo namhlanje ngaba sibanga ngoba ngabe siyakholwa ngabe sikhuluma one language Abraham akasindiswanga ngomthetho Isaac akasindiswanga ngomthetho ayibe kanje ngathi akasindiswanga uma kuzozwakala ngendlela Abraham akalungisiswanga ngomthetho more specifically ngesabatha akalazanga uAbraham isabatha ngendlela introducewa ngayo emthethweni kodwa waba nalo mawukholwa waba nalo uthi yena walithola ukudlula laba ababesemthethweni isabatha ngoba fanele understand ukuthi liyini isabatha yiyo sekufanele singene kuyona ke manje sabatha livela uNkulunkulu osothola ukuthi liyini uIsaac
Yeah. akalitholanga isabatha ngendlela yalabo abathola umthetho. Yes. Kodwa walithola isabatha. Okay. Even noJacob and lamadoda ngwabala intentionally so because yamadoda uNkulunkulu meqale identify njengoNkulunkulu wabantu athi uNkulunkulu wawo. Yeah. As much as engazange abe semthethweni aba kuphi ekukholweni. Yes. Abraham, Isaac, uJacob abantu bokukholwa lapho. Yes. Ngithatha phikele ake sifunde kancane la kuGalatians 3 ithi umuntu uyalungisiswa ngokukholwa. Uyayizwa ke manje ukuthi ikhuluma ngani? Khuluma ukuthi umuntu uyalungisiswa ngokukholwa. Yeah. Umuntu nje kuNkulunkulu ulungisiswa ngani? Ngokukholwa. Galatians 3 uverse u6 lapha nesizoqala kuye. Mayise ithi ke njengalokhu uAbraham wakholwa nguNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga. Abraham akagcinanga umthetho. Kodwa wakholwa. Ngokuba ukukholwa kungaphezulu kokugcina umthetho. Okay. Yes, ukukholwa kungaphezulu kokugcina umthetho. Ukukholwa inkazimulo engaphezulu kokugcina umthetho. All right. Yeah. Njengoba ngibona ngenza kanjena nje ngiyayetshisa. Asitshele ukuthi ngithatha. Yeah. Kepha ukuthi ngokomthetho akukho lapha mhlawumbe umwathi ukwehla nje kancane mhlawumbe siqale kulokhunjana. Noma singayeqi ncebo. Yazini ke ukuthi abakholwayo yibo abangamadodana kaAbraham, abakholwayo abagcina umthetho. Abakholwayo ayabagcina umthetho. Are we saying umthetho awukho kubantu abakholwayo? No, we are not saying that. But ukholwa kungaphezulu kwemthetho noma kunemithetho yayo engaphezulu kwalemithetho esasiniwe yona. Oh yes. Ngichaza ngisho ukuthini. Ngoba ukukholwa kona noma umthetho wawuyithutha owusihambisa entweni eyiyona yona. So lento eyiyona yona isinje just umthetho. Iyini? uKristu. Yes. Yes. And kuKristu sisindiswa kuye ngokukholwa. Ukumthetho phela womisiwe njengethuthu ukuthi usiholele entweni eyiyona yona. Lento eyiyona yona isinje just umthetho kuphela. Yeah. uKristu bani uNkulunkulu yizwi likaNkulunkulu. So umthetho wawumisela ukuthi usiholele entweni ephelele. That is why ngithi ukukholwa kungaphezulu kwani komthetho. Ngoba kuKristu singena ngokukholwa ayingomthetho. Bese siyayithola ke imithetho isikhona kodwa leyo mthi siyithola khona ingathini lokho esingene ngako kungaphezulu kwayo ngoba sigcinwa yiko futhi leke singene ngako ini ukukholwa. That is why lithi niyosuka ncebo angifuni ukulokhwasela kulokhunjana. Okay. Ngoze ngayihumusha amaroma. 1 manje ngikumusha ngeke ngisho ngalendlela. Esho ngayo. Maroma 1 verse 16 kahlahle nje 17 ithi ngokuba ukulunga kaNkulunkulu kwambulwa kulo ivangeli kuvele ekukholweni kuyise ekukholweni njengalokhu kulotshiwe ukuthi olungile uzakuphila ngokukholwa hayi ngomthetho. Verse 17 ithi ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambula kulo ivangeli kaJesu. Ungafunda verse 16 khuluma ngevangeli. Ithi ngokuba nginamahloni ngevangeli kabani? elikaKristu. Ngokuba lingamandla kaNkulunkulu ivangeli lelingamandla. Kube yinsindiso kulo nalo okholwayo. Ayugcina okholwa indaba manje ngokukholwa. Ngoba sasiyobuyiselwa lapha kuphi kwisithembiso uJesu Kristu uzile ukuzofulfill isithembiso asenza kuAbraham. Leso sithembiso sasingamiswanga ngomthetho sasimiswe ngokukholwa. Umthetho wanikezwa abantwana baIsrayeli njengethutha ukubagcina ukuze kufike uKristu azogcwalisa lesithembiso. Uyithembiso sani sokukholwa. There is why uLuka 17 athi ngokuba kulunga kaNkulunkulu. Right? Kwambuliwe kulo ivangeli. Kuvele ekukholweni kuyise kuvela ukukholwa kuyayisa futhi ekukholweni. Ngamanye ama version lithi from glory to glory. Ukukholwa kuyinkazimulo. Yes. Right? And ukukholwa kusilento thina akusukusho ukukholwa. Ukukholwa isenzo esithile. Umkholwa uzokwenza intando kaNkulunkulu. Angeke kwenzeke kuthi uyakholwa ungayenza intando kaNkulunkulu. Yes. Ngoba ukukholwa sikukusho ukwenza. So sinama claimers athi ngiyakholwa kodwa engakholwa. Isenzo cha. Ngoba ngeke kube nekukholwa ungenaso isenzo. Lokho ukukholwa kufile. Akukho ukukholwa kungenasenzo. Ukukholwa konke kuvezwa imisebenzi yomuntu. Ake ngichaza kancane nthini.
angeke usukele umuntu ehambela la uthi yakhona hayi ngeke uyini kwenza ukuthi umuntu yakhona uzobona ngezenzo kukhona into oyibhekayo ayenzayo lo muntu bese leli ikholo yeah so awuvela ukuthi nje kumuntu ngezwe ethi yakholo bese uthi ikholo wabuka imisebenzi wathi imisebenzi yalomuntu ifakaza ukuthi ulikholo so thina ke manje sisukile zenzweni zokukholwa sisukile ukukholwa nokuyikona kona elithi izwi kaNkulunkulu ukona ukukholwa okufile nokukholwa okuphilayo ukukholwa okufile lokungenasenzo ukukholwa okuphilayo lokho okubona ngesenzo hayi ngokukhuluma lento esiyenzayo yes so into elahlekile namhlanje leyo ukukholwa ukuthi kuyini ukukholwa so ukukholwa kuyinkazimulo ake sibuyele lapha emva kancane sibheke ukuthi ke la kuGalatians right uthi thini ke ithi yazini ke ukuthi abokukholwa yibona abangamadodana kabani baAbraham abokukholwa yeah bese thi kepha umbhalo ubona ngaphambili ukuthi uNkulunkulu uza kulungisa abezizwe ngokukholwa walishumayela ngaphambili ivangeli kuAbraham wathi izizwe zonke ziyakubusiswa kuwe uyokulungisa abani abezizwe ngani ngokukholwa hayi ngomthetho asilungisiswa ngomthetho silungisiswa ngani ngokukholwa futhi sihamba ensindisweni ngokukholwa hayi ngomthetho imithetho ekhona imithetho kamoya wani wokuphila okumthetho esizokhuluma ngawo kancane noma singese uthinte okay yeah ngoba uma kuKristu sekupheleleni kobuNkulunkulu uma kuKristu ene lapha ekupheleleni kaNkulunkulu kukhona yonke imiyalo noma ama principles kaNkulunkulu nama principles okuphila embusweni kaNkulunkulu ukuthi la embusweni kaNkulunkulu akuse kodwa lapho ungena ngokukholwa futhi you are sustained in the kingdom through faith not through the law yeah that is why uyabona mangathiwa sustainwa umthetho ngaba akekho sakholwa namhlanje ngaba akekho sahlele embusweni ngoba thina umthetho angibe kanje sona each and every day what does it sustain us ukukholwa khola kanjani hankosi ngonile ngicela ungithethele the moment wenza le nto upractice lento ebizwa ngokuthiwa ifaith yokuthi uJesu wayifela izono zakho so lesisono noma lento yenzayo he can still assist you ukukholwa ukuthi njengoba ngimcela nje ungithethelele uzongithethelele noma ungithethelele right not because you have power ukuthi manje wena hayi ayisekho nje intimbo yenzayo cha ubani kuthiwa besustainwa ngokulemthetho ngabe kuthiwa ahlaliseke yilento eshabazana abaningi ke namhlanje yes thina we become sanctimonious sesicabanga ukuthi indaba yasensindisweni sigcina ngamandla ethu akanti akusiya amandla ethu ukukholwa kule misebenzi uJesu Kristu ayenza but ngizoyithinda ngoba ngifuna ibe neconfusion njengathi ngithi akunamthetho imithetho ikhona kodwa kumele si understand it i-apply kanjani and lo mthetho uyini right okay ke lapha masiqhubeka ithi ke njalo ke abakholwa bayabusiswa ithini abokukholwa bayabusiswa kanye noAbraham okholwayo ngifuna emphasize le Abraham akawutholanga umthetho Abraham wayesekukholweni kaAbraham eyokukholwa dispensation okukholwa and ukukholwa ukuNkulunkulu akufunayo Abraham nje baba sibusiso kuNkulunkulu noma uNkulunkulu wathi laba balungile ngokukholwa hayi ngomthetho Isaka wabiza ukuthi lamadoda umathathu I identify myself as God of them why because they had faith bekwa abantu bokukholwa uEnoch lokuthiwa wahlwitha akawazi umthetho hayi akawazi wangakabikho akawazi umthetho right yes abanye abangawazi umthetho Eliya wayephila phansi komthetho cha no wayengekho phansi komthetho yeah noma wayekhona uthi ngingayiconfuse ngalo ngibala abantu abangithothi mhlawumbe ngiyayiconfuse right so Elijah beza after yeah beza after okay but umthetho uqale nje ngoMoses sebekhishiwe abantwana baIsrael kuphi eGibhithe yawo Elijah bese babeze after okay bala ngikhona ngifuna emphasize indaba yokukholwa mhlawumbe omunye nje singambala uNoah yebo ngisazobabala uNoah babaningi ngoyabala mo20 incwadi amaHebheru right yeah but ngibona sesihamba kakhulu la sikayichaza le ndaba kodwa ilungile ngoba idlalelo efanele ukuthi abazali bayi understand le nto isuka futhi yakho ngoba mase understand ukuthi sibekwephi sizogcina sibhayiziseka yes right ukuthi mangabe sesifika kule ndaba ukuthi isabatha le yini bese silo siyabhayiziseka sesifuna futhi ukubuyela kulezi yazinto
Oh. Yeah, understand ngoba understandanga ukuthi la sikhona sikuphi. Yes. Right. So besithi lapha ke ngokuba bonke abemisebenzi yomthetho baphansi kwesiqalekiso ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abangemi njalo kukho konke okulotshiwe encwadini yomthetho kuba bakwenze. Uyayizwa ke manje laba abangaphansi kwani kwesiqalekiso abangaphansi komthetho baphansi kwesiqalekiso ngoba kulotshiwe ukuthi abangagcini umthetho abangemi njalo kukho okunjani okulotshiweyo njani. U11 ethi kepha ukuthi ngomthetho akukho umuntu olungisiswayo phambi kaNkulunkulu kusobala ngokuba olungileyo uzakuphila ngokukholwa. Hayi ngichazele lento le. Kunabantu abacabanga ukuthi ukuba nekuthiwa kwakukhona oyedwa kaIsrayeli owagcina imithetho eyayishumi loyo muntu ayezolungisiswa. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto le. Akekho umuntu nangalo yamithetho eyishumi owayezolungisiswa ngawo. There is why babakhona abantu abawugcina leyo yamithetho eyishumi. Bawugcina nje kahle. Yeah. Bengabulalanga umuntu, bengantshontshi, bekwenza ukhumbula phela kokuba ne-conversation phakathi kwesicebe esisesincane noJesu. Ngithi ngizoya lapho yes. That's why uyala. Ukuprove ukuthi khona abawugcina. Khona abawugcina. Ubuza nje uJesu ukuthi yini ekufanele ngiyenze ukuze ngidle umbuso wezulu. Ukuthi awufundanga yini ufanele ugcina umthetho. Ukonke lokho ngikwenzile. Yayizwa indaba yathi uJesu ngamanga. Uthi uJesu uzube perfect dayisa konke ulandele mina. Yes. Ilento uJesu Christ ayitshela abafundi bakhe lapha kuMatthew 5. Uthi uma ukulunga kwenu kungandluli kwabaFarisi ngiqinisile ngeke nowubona umbuso wezulu. Akakhulumi ngokuthi ngathi baba bahambe perfect ngomthetho baze bahlule. Ukhuluma ngaye yena ukulunga kaNkulunkulu uthi nifanele ukuthi nithole ukulunga okundlula lokulunga enikubonayo ngoba lokulunga enikubona akusukulunga okufunwa uNkulunkulu. Unokulunga okufunwa uNkulunkulu leyo ukulunga kuyimi kutholakala ngami. Ingakho umpostoli Paul ethi okulunga kaNkulunkulu kwembuliwe kuvele ezulwini kufakazelwa umthetho nabaprofeti. Kuthi kodwa kuvele ngaphandle kwawo umthetho kodwa umthetho wawukufakazela. Yayizwa ke manje indaba. Bese ngikhuluma mina ngokulunga ngokukholwa kuJesu Kristu kubo bonke abakholwayo. Ingakho lithizi laNkulunkulu wabafela bonke. Noma ungasenzanga isono wenziwa sona isono ukuze bonke abantu bazoba yini ukulunga kaNkulunkulu ngayo. So ukulunga siyaphiwa. Ingakho ke leli verse besilifunda lithi ukulunga kaNkulunkulu. Right? Kwambuliwe evangelini kaJesu. Kwembulwe kanjani? Sitshengisiwe ngevangeli kaJesu uNkulunkulu ulungile ngempela akamthetheleli umuntu onecala. Thina satholakala sinezono nalabo ababewugcina umthetho. Nalabo babeligcina isabatha batholakala benecala nesabatha labo ababeligcina. Ngizohamba kakhulu ngicina ngayivezanga. Ake sichaza kancane sobuya endabeni yokukholwa. Okay. Right. Ake sichazele yini isabatha asiye lapha encwadini. Ngama sogcina sikhuluma kakhulu ngokukholwa izilahleke lapha eExodus. Bekubalekile ngiyakubona futhi ukudlalela kwayo ngokukholwa kubaleke kakhulu. Amen. Exodus akuzusala ke so hamba nako kokubili. Okay. Mhlambe noma singasho nje sithi liyini isabatha ukukholwa masikhuluma ngaso lesihloko. Exodus 20 but Exodus 20 udlalela u19. Exodus 19. Lapha u19 kukhona ukuthi ukufika eSinayi. eSinayi la abantwana abaIsrael banikwa khona umthetho yishumi ndabeni yaseSinayi. Yes. Kunezinto ke ezenzeka nabayalwa ngazo ukuthi kufanele bangazenzi. Kwathiwa mababasha ingubo zabo zibazihlanze. Kwathiwa umuntu akangasondeli elokhunjeni eduze kwentaba mayesondela fanele akhandwe ngamatshe. Ngaphezulu kwalokho kunezinto ezenzeka lapha. Kwabonakala ubumnyama obungakaze bubonakale. Kwazwakala amazwi kwakhala amacilongo abathi ukweza lawo mazwi bathuthumela. Yes. Right? Washunqa imilulo washunqa intuthu. Babona isimanga esathusa even uMoses. Yes. Masifunda incwadi yamaHebheru 12. Ithi noMoses wathi ngiyasaba. Ngendlela babona isimanga esikhulu kakhulu esikhulu kakhulu ngakhona. Baze bacela bathi lamazwi angabusakhululi. Ucela abantwana abaIsrael ngendlela ababethuthumela ngakhona. Bala ngikhona ilabo bezonikwa khona imiyale yishumi. Yes. Umuntu okholwayo phansi kwesivumelwano esisha. Ngoba lesi sivumelwano esidala lesizokwenziwa la entabeni yaseSinayi.
right Okay. yeah old covenant uNkulunkulu ayezokwenza yona Yeah. umuntu osesivumelwane esisha ubizelwe kuphi ngoba naye kukhona la enikwa khona imiyalo yikuphi la enikwa khona imiyalo sizokuthola ke siphoze le Okay. le kuthiwa intaba seSinayi ngabe likhona yini iSinayi elinye ngaphandle kwaleli eliyintaba ebanjwa physical intaba ephathwayo Oh, ngathi sengiyakuthola. uyayibona indaba Right. ngoba uma ama position alezi indawo engafani ukhona intaba eyayibonwa la kwabonakala khona ukunyama le yethu thina iSinayi liyini ngabe liyintaba evuthayo elinamazwi akhulunywa linani likuphi Oh yes. elinjani elumfanekiso ngoba lelumfanekiso Yeah. noma lempela uNkulunkulu wakhethela intaba le iSinayi ngoba elethe isithombe Yeah, wayelethe isithombe. le nto engafani neSinayi sezulwini Yeah. kodwa wayenza ipicture right ukuthi Yes. mangikhuluma ngeSinayi ngikhuluma ngani okay adlule Right. ningi imithetho siya ku20 asifunde ku8 Yes. lo khuluma ngesabatha ozositshela ukuthi isabatha liyini khumbula usuku lwesabatha olungcwelise Yes. Exodus 20 uverse 8 khumbula usuku lani Lwesabatha olungcwelise. usuku lwalo usabatha right Usuku. lolo suku lwesabatha lagcina libizwa ngesabatha kodwa lona lisili isabatha luwusuku lwalo kunosuku bese kuba nesabatha zimbili lezi zinto afana Hey. Awuyiphinde ya. khumbula usuku lwesabatha ongcwelise kunosuku ibaluleke kakhulu le. kunosuku olungolwesabatha Yes. kunento ebizwa ngesabatha bese ba nosuku right Khona isabatha. kukhona into ebizwa ngokuthiwa ngokuthiwa usuku lwesabatha. Right. yini isabatha sophendula lo mbuzo Oh, yes. ngoba abantu noNkulunkulu mayekhuluma ngoba uNkulunkulu phela uyasunderstand we are logic human being we are logic creatures so uma kuzothiwa isabatha we understand Yeah. very well ukuthi kukhulunywa ngani kwase vele kukhulunywa ngosuku kanti usuku lona lusuluswabatha usuku lenziwa laba yosabatha ngenxa yesabatha asiqhubeka kancane izoyimbulala Oh, yes. uthi izinsuku ezisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha yayizwa ke manje Usuku lwesikhombisa. seluyilo ini usabatha Isabatha. yili usuku lwani lwesabatha uma ingahlehla kancane khona into eyikhulumile la ithi ku9 izinsuku ezisithupha zini uyakusebenza uwenza wonke umsebenzi Yeah. indaba isemsebenzini la okay so kuzwa ukuthi manje uma kuthiwa siyasabatha kusho ukuthini ngoba indaba ethi 6 days uyasebenza but olwesikhombisa luyisabatha sizwe ukuthi yini ukusabatha Okay. right yeah 10 kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha lika Jehova uNkulunkulu wakho awuyi kusebenza umsebenzi ngalo wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenciki yakho nencikazi yakho nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho ngokuba ngezinsuku ezisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho waphumula ngosuku lwesikhombisa right ngalokho uJehova wabusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa now sesilandelwa inike silandelwe history but ngifuna underline something before sifika kulo history ukuthi yini uNkulunkulu leli usuku athi yini luyisabatha Yes. right kuthiwa waphumula ngalo then ke khona kufanele kuringeke la makuthiwa waphumula ngalo hence lisabatha Yeah. now asiye lapha ku10 kithi kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likabani lika Jehova wa awuyi kusebenza umsebenzi ngalo Akusebenza umsebenzi. hayi ukuthi ngosuku lwesikhombisa uzoya ethempelini yohlanganyela ngifuna ingeneke le kubazalwane ngoba yilento econfuse abantu abaningi Yeah. mabethi sigcinisa abantu abakhulume ngokuyofellowshipa ngelanga lesikhombisa akasho uNkulunkulu lonto leyo Yeah. ngiphinde uzizwakala Yes. 10 kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha lika Jehova wa awuyi kusebenza umsebenzi ngalo wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenceku yakho nencikazi yakho nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho why ngokuba ngezisuku ezisithupha uJehova wenzani umhlaba nezulu nolwandle nawo konke right waphumula so lento uNkulunkulu ayenza ngesuku lesikhombisa weIsrael nawe ngifuna uyenze ukusabatha ukuphumula Yeah. hayi kuyo fellowshipa
kuthempeli noma kuTabernacle noma esinagogweni uma ngabe sikhuluma ngomthetho ogcinisa abantu nawo phela akukho la ethi khona uNkulunkulu ngosuku lesikhombisa nibohamba niyohlanganyela emathendeneni akashonga lonto uNkulunkulu so labantu abaclaim ukuthi bathi bona bagcinisa abantu kodwa bathi ukugcinisa abantu kuyo fellowship abayisusa la emakhanda abo leyo nto abanye babo bakhuluma leyo nto amateksi abasuke esebenza ngalelo langa abanye ingane zabo usuke esebenza abanye incekazi zabo ama-maid asuke esebenza abanye basuke bepheka ngalelo langa uma singathi silande history yesabathu kwakwenzakalana awukho akuna store esazivulwa akuna business operator akuna movement eyayenzeka bekuthula ukuthi du njengalokho uNkulunkulu athula wathi du sizoyithola ke mesivela lapho ukuthi yini le jahwa ejahela uJesu ejahwa abafarisi babemjahela ukuthi wayengafellowship na ngesuku lesikhombisa noma babemjahela ukuthi wayethi abantu abathabatha amahlaka into engavumelekile ngoba ukuthabatha ihlaka kwakulinganiswa njengokusebenza eyizwe indaba kodwa soyithola masifika but ngifuna ke sithi ukuhlala la liyini isabatha isabatha uthi uNkulunkulu ngesuku lesikhombisa anikwenza lutho nizophumula shuthi nizoginqika nje emasofeni noma nizohlala nje nenze ngikwenzayo right ngoba usuku lokuphumula it's a holiday right usuku nje ningenzi that's why sinama holidays la kuthiwa khona uye emsebenzini uyahlalela nje awenzi lutho right but kulokhu ngenzi lutho lokwala kwakuyilokhu ngenzi lutho kwempela baze bakuthatha abantu abaNkulunkulu bakuthatha lelo suku lelo kwayilo usuku abahlangana ngalo behlanganyela ngale imali ukufunda ngiyofunda imithetho kaNkulunkulu emasinagogo but ukuyofunda umthetho kaNkulunkulu emasinagogo ngesuku lesikhombisa akusumthetho obekwela kasho uNkulunkulu kanjalo mayikhuluma isabatho ukuphumula is to rest the minute sesisuka sesihamba sesiyofunda sisarestanga yasirestanga sesiliphulile isaba umthetho sesiwuphulile but omunye mhlawumbe angathi umuntu but lapho nisuke ningoni ngoba nisuke nenze uhle right ke loyo alright ngoba ilento yafika yachazwa uJesu ukuthi kanti nina understandani ngesabatha ku wrong yini na isabatha limisela ukuthi umuntu enze njani hayi ukuthi enze okuhle na so ibheka yonke lo mbuzo loyo ngoba uJesu Kristu ilento athi nina niqondanga indaba yesabatha ukuthi isho ukuthi isabatha limisela ukwenza okuhle right uthi akulikho icala ngokwenza okuhle ngesuku lesabatha bona babegade yonke into angenzi njani akungenziwa lutho kodwa engifuna kuvele kakhulu ukuthi ile mthetho esilethwa abantu bethi yisabatha ukuyohlanganyela ngesuku lesikhombisa alukho usuku lokuhlanganyela not even kuIsrael futhi into ebhlungu ke abantu abanga understand uIsrael bengahlanganyeli ngalendlela thina sihlanganyela ngayo iTemple belingamanga ngalendlela thina esiyimise ngala mabandla ethu iTemple bekune holy place kune hall of holies na altar court holy place bengena abapriest kuphela holy place ile benizitsha lezi zazintathu kwakuba i-candlestick lene banezisikhombisa bese zoba i-incense noma altar of incense la kushungiswa khona impempe bese kuzoba i-table of showbread le nezinto ezu12 lezi zadla uDavid hamba nalaba ehamba nabo right that was a holy place Hall of Holies indawo ebengena khona umpriest omkhulu kuphela kanye ngonyaka eyofafaza ugazi empondweni zeMississippi kayi1 ngonyaka yongenele zakhe izono kanjalo nezabantu bengangenwa njalo eHoly of Holies bengenwa kanye ngonyaka kungena umpriest omkhulu kuphela hayi abapriest uZakaria ubaba kaJohn la edonswa khona ngentamba abona khona ingelosi wakuse holy place hayi Hall of Holies yes ngoba wayengasumpriest omkhulu uZakaria waye umpriest inkatho ngaleso sikhathi ayiwele ngakuyena ukuthi awenza ama services la wenza iholy place so uma uzokhuluma ngeTemple awukhulumi ngalendlela thina le ndlela esibuka ngayo ngakho kwangangena uIsrael cabanga uIsrael isizwe esikhulana le ndawo encane kabi lethi lukhunjana leso yakhona ngethenda bengangeni wonke umuntu lapha ukuthi wonke uIsrael uzongena phakathi uIsrael mekuthuye eTemple bophelela eouter court la khona kungekho sakhiwo khona
badlale nje bagcaluze la eTempelini ngaphandle because bebebaningi yeah so bekwenzakalani lapho ungabheka incwadi bekuba inhlangano kwenziwa izinto eziningi ngemkhosi kaNkulunkulu ayemisile ngoba bekuyiwa kule ndawo biseJerusalem kuphela yeah so abantu bebesuka behla koEmmaus besuka koCapernaum makuthiwa kunomkhosi kaNkulunkulu ofana kwenziwe eJerusalem bawehlanganyele eJerusalem bonke uIsrael nangesuku lePentecost suku lePentecost kwakuzohlanganyelwa eJerusalem yeah bonke abantu bebuye ezizweni zabo nasendaweni zabo koGalile kuma provinces ahlukene bezowalka abanye abantu begibelile kunja izimbongo labo begibela amahashe ukuya khona ukuthi bebebaningi kanjani bebebaningi ibuilding ibingeke iba khona bengeke bakwenelele itemple bengasile ndawo nicabanga kwakuyi big wall no it was not a big wall ungenza ukuthi kokona ngenza ukuthi ayinganga le lokhunjani ngale lokhunjani ngoba ezihlukaniso na iveyili ilokhunjane ingale hall of holies kwakunani kwakunezitshe ezimbili noma kuyisitshe sodwa sihlukanisa zitsimbili kwakune ark of the covenant phezukwa izivalo sayilid noma icape le yakhona ebizwa ngokuthi Mercy Seat ila kwakuhlala khona ini amasherub yes ilokhunjani inkazimulo kaNkulunkulu lo phakathi leyo lokhunjani kunendu kaAaron kune lokhunjani ne tablet kanjalo nemana yeah abantu abayiza izobufakazi right lo lokhunjani so but angikho lapho sengiyachaza nje ngokweTemple kwakungangenwa ke kuHall of Holies yes but lento kwakuyisymbol yento eyiyona ukuthi kuzokwenzakalana right yeah now silana ke sabathini yini isabatha okay isabatha ukuhlala phansi ngokomthetho eIsrael ukuhlala phansi ngesuku lesikhombisa ungenzilu ukuphumula yeah period ukuthi ngaleli langa anikwenza umsebenzi uma ekhona umzalwane ethe is more than that akusokuphumula kuphela but kukhona uNkulunkulu waqalelanga ningikhonze ningidumise enhlanganyele ngicela asilethele lelo verse elingadinge interpretation eliwumthetho njengalokhu bekubona bagcinisa abantu athi naku la uNkulunkulu hambani niwe liwumthetho ngoba sifunda umthetho angeni la ngoba uthi nezimbongolo zenu ziphumule inkomo usho umuntu nemoto ayisebenzi okuchaza ukuthi ngesikhathi samanje kube bebe nezimoto wayothi nezimoto zenu esebenza yeah shuthi uyangani ke kuleyo ndawo noma ake sithi mhlambe asithi ngoba la kwakhona ngenkomo lezi esebenza emasimini ake sithi mhlawumbe unetaxi yeah understand noma une business ne shop udayisayo wayikhuluma ngalezo zinto lezi zinto ezomsebenzi kwena zimazo ziyamanzi leso amamuslim okuthiwa ukukhuleka ayamisa lezi zinto because azama ukugcina le lokhunjani but the point is mangabe uneneni nini ayisebenzi yes right mangabe unemaid ayiclean ngalelo langa kwacleanwa ngelanga elindulela lelo yes kube yiFriday bese kuthi ngabo 6 ntambama ngoba into esinga understand nasikhuluma ngalezi zinto esemthethweni nazo understand nanokuthi Israel isikhathi sakhe operate kanjani isikhathi Israel sasinga operate njengesikhathi nesi operate ngaso usuku Israel aqala ntambama okay bese liphela ayikho lo yeah laqala ntambama ngabo 6 maqala kuhlwa usuku olusha bese kumali yoshona phela usuku olusha asibhe lonto bayithatha bayinika uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu usuku lakhe eqala kanjani thamba ke sifunde sizoyizwa ngoba uma ngabe singayithatha embhalweni lento omunye umuntu uzocathisa ekhanda Israel wayihamba ngekhalenda yini kwaNkulunkulu hayi lethi nesinani okay yeah ithi lapha ke uGenesis 1 yeah okay u5 futhi uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi imini ubumnyama wabubiza ngokuthi ubusuku kwaba ngokuhlwa kwaba ngokusa usuku lokuqala kwaba ngokuhlwa kwaba nguyini ngokusa usukulani lokuqala hayi kwaba ukusa kwaba ukuhla kwaba ukuhlwa so usuku lokuqala nini ngokuhlwa bese kuba ukusa lelo usuku ke lelo hayi isiphendulekile make yokuhlwa ke futhi uqala olunye usuku ngoba uqala ngokuhlwa hayi ngokusa yeah yeah sayithola and there's a reason why iqala ngokuhlwa i topic nje ya noma isifundo sayisiyimele ngokwazi why izinto iqala ngobumnyama why iqala ngokuthi that's why even Genesis 1 lithi umhlaba wobumnyama iqala ubumnyameni before kuzoba ukukhanya yonke into because lento ilethiwe la physical realm there is why nomuntu umuntu right eqala ebumnyameni bese yasindiswa yes ezekhanyeni nawe futhi nje umzimba wakho lo ubumnyama but anyways uyikhuluma ngale hey
yeah but eningizama kuyiveza insuku ke zika Israel zazimika leyilento yenza ukuthi abantu bangayiqondi indaba ukuthi uJesu Kristu walala kanjani emathuneni insuku ezintathu abantu babalolo ehlanu abantu babalolo nini akubalwa ngalendlela esibala ngayo thina that's why he's confused yeah ngoba uJesu Kristu wabethelwa ngolwesingaki awazi nalokuthi laqaleni ndilo uzowazi ngani ngoba wazi ukuthi umgqibelo uba sekuseni umgqibelo uqala ekseni uqale ngeFriday intambama yes hey ngokuhle yeah it makes sense now ngiyakuzwa yeah so uma kuzothiwa abantu abangasebenzi kwakusukela lokuqalwe ngoLesihlanu Friday ngesuku lesithupha ntambama yeah kushuthi before kuhle wawenza wonke umsebenzi welanga olilandelayo ngelanga elandela wawungapheki wawungagijimisa inkukhu yeah wawungalokhu beka ibhodo wawuhlala abafana sibabegadele yonto ukuthi wapheka akubamba ya wena uyapheka wena awuligcinisa wandlula uthi uyandlula noma wenzani uyathanyela bathi ya sakubamba sebenzela hayi ukuthi babegada ukuthi abantu abekho yini emathempelini lokho abathi abantu bathi ukugcinisa abantu abasho ukuyongena emathempelini bagada nje uJesu nje ngoba vele umsebenzi wabo ukugada ukuthi ngesabatha kwezalutho yeah akwenziwa lutho abathi kuJesu ababheka abantu hambana emathempelini lento abantu abathi bagcinisa abantu bathi bayayenza uNkulunkulu wathi so fellowship awazange ayisho uNkulunkulu lonto asingamkhulumentanga ngishongo bese sicabanga soba justify ngalo sikhulumela into esuka ekhanda uNkulunkulu wathi akuphunyule thina sikhuluma ukusuka ekhanda bese sithi siqinisa abatha ngalo ngaloko thina sicabanga ukuthi yike sisolungisiswa ngakho yeah okay ke sesitholile ke lento uthi yini umzalwane okholwa kuJesu unalo yini isabatha uma enalo linini ngabe isabatha lachithwa uJesu Kristu wafika wachitha lezi zinto noma wagcwalisa uma agcwalisa wagcwalisa kanjani right okay before siye lapha ke silapha encwadini abase Colossians ngoba bayayichitha abantu belokhu besabatha le ndaba abamfuni baze bafanele sizwe ngoPaul fanele sizwe ngobani ngoba masingezwe ngoPaul phela sihlale phansi uPaul uyimpostoli wethu wonke umzalwane ochitha uPaul omzana asakholwa hlale phansi yeah uyena umpostoli wabezizwe loyo umpostoli Paul konke ukukhuluma ngomoya ongcwele futhi wangadidekile enokumnandi ke ngaye wakhuluma izinto abonisiwe zona umpostoli Paul ndakhulumanga akalethanga ingqondo yakhe or education yakhe kuhlampa kwakhe noma ekhuluma incwadi lezo yabona ukuthi ubhala lezi zinto utshengisiwe yeah ukuthi lezi zinto zomuma muni that's why izinto eziningi mayekhuluma umpostoli Paul zazi izinto ezazimfihlakala ngokuthi ezinye oPeter babengazazi why because wayelethelwe isizwe sasisikhulu kakhulu abantu bonke bomhlaba babizwa ngokuthiwa izizwe zomhlaba noma bezizwe ababangasikhamsayiziwe so mayimkhetha uNkulunkulu wamphathisa imfihlakalo ezinkulu zokuzobakhulula abantu bezizwe waze in a way wakhulula noIsrael okholelwa ekutheni fanele usikhamsayize ukuze usindiswe noma ube ngumntwana kaNkulunkulu kufanele ukuthi yini okumfuthi ababekholelwa kuko ya kusikhamsayiza kakhulu ababekubeka phambili wathi ukusikhamsayiza kusekho la uma bethi ke baquestiona indaba ukuthi umpostoli Paul isabatha leli questiona kanjani fanele baquestione nokuthi umpostoli Paul indaba yokusikhamsayiza uquestiona kanjani ngoba nawo umisiwe indaba yokusikhamsayiza njengomthetho waphakade Phasika limisiwe njengomthetho waphakade phasika sinalo yini phasika ama sinalo limi kanjani okusikhamsayiza sinako yini masinako kumi kanjani impilo kuyisabatha sinalo yini masinalo limi kanjani ngoba lezi zinto khona inkingi ukuthi thina sifuna ukuyibusela kulesa leya lokhu njani kuphethini kwi-old covenant yini old covenant ake sibheke la ukuthi ku-old covenant kwakume ini Colossians 2 okay weqala ku verse 16 ethi ukuxwayisa ngezifundo zamanga isixwayiso ngani ngezifundo zamanga zingamanga lezi zifundo under the new covenant we-old covenant zaziyizo ngizositshela ngokusikhamsayiza thina kwi-new covenant isifundo samanga lezi hayi sokhuluma nje amanga uzothi umuntu uzasindiswa fanele sikhamsayize isifundo samanga phela le muzoza kuthini uzothi kwi-new covenant fanele sigcine imikhosi leyo ayigcinwa umuntu abantwana baIsrael isifundo samanga lezo sezingamanga zenziwa amanga ngoba into eyiyona yona isikhona zazi yini njengoba zazimisiwe zayisithombe asizweke okay ngakho ke makungabibikho umuntu onilahla ngokudla
nesiphuzo noma ngemikhosi noma ukwethwasa kwenyanga, right? Namasabatha. Yes. Namasabatha. Ngeke umuntu uzosilahla ngalezo zinto. Why singalahlwa ngalezo zinto? Yeah. 17. Okuyisithunzi nje salokhu obekuzakuza, kepha umzimba ngokaKristu. Lezi zinto zaziyisithunzi. Noma ungakhala kangakanani, yebo ngangena. Angicothisela lokho okusho ukuthi sizazi isithunzi salokho okuzakuza. Babo ulokhu njani ushabanga? Uyabona nje la lendlu le moyibhekile inesithunzi lapha ngapha. Ngeke kulesa sithunzi usothi lesa sithunzi siyindlu. Kulesa sithunzi isithunzi sendlu kodwa sinamnyango noma ungafuna ungena siye sa impela indlu kodwa sinamnyango. Uma ufuna unyango kumele endlini la uzothola khona umnyango ungene phakathi uthole nekhishi elinazo zonke izinto. Isithunzi siyisithunzi nje. Uma uzobona isithunzi semoto usubona isithunzi semoto. Ayitshela ukuthi imoto yini isithunzi sikutshela ukuthi hayi lokhu kumi njengemoto. Yes. Right? Ngeke uthola isivalo semoto esithunzini futhi ngeke usidrive isithunzi. Noma ungahambisana kanye naso imoto emihamba so uhambisana nesithunzi okuyinto engathinteki, okuyinto engabambeki, okuyinto engekho physical, engekho literal, okungasinto eyiyona yona kodwa reflector something eyiyona yona. So zonke lezi zinto amasabatha, imikhosi nako konke lokho ukuthi ungadli ini uyinyama kwakuyisithunzi sente eyiyona yini into eyiyona yona umzimba kaKristu. Uma usufuna ukuyibona ukuthi isabatha liyini kumele uze kuJesu emzimbeni entweni eyiyona yona. Uma ufuna ukubona ukuthi iPhasika balomkhosini liyini kumele uze kuJesu. Ngathi siqhubeka kancane. Makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu othanda ukuzenza uthobile khonza izingelosi ephika ngemibono yakhe ezikukumeza ngeze ngenqondo yakhe yenyama engabambeleli kuye oyinhloko ongaye umzimba wonke usizwa ukuhlanganiswa ngamalunga nemisipha ukukhula ngokukhula kubani kukaNkulunkulu. Uma nifile kanye bese yaqhubeka ke, right? Uyayizwa? Yes. But isivezile indaba. Isivelile. Ukuthi zonke lezi zinto ezaziyisithunzi. Ububona ukuthi ziyini njengoba senze imfanekiso ngesithunzi semoto nemoto. Sizithola emzimbeni kaKristu. Understand ukuthi masikhuluma ngesabatha sasikhuluma ngani? Liyini? uNkulunkulu wayanika itest ngesuku lesikhombisa ukuthi itest yento esazokuze iyona yona izwe makuthiwa niphumula ukuthi nitini hlezi nisebenza for 6 days. Ngifuna nizwe ukuthi makuthiwa impumulo iyini izwana ngokuthi niyeke emsebenzeni yenzayo nihlale nje nithi kumnani kanjani makuthiwa nisebenzi ni rest. Leyo kwakuyitaste, kwakuyisithunzi, kwakuyisymbol yento ezokuze iyona yona. But lento eyiyona yona sizoyithola ibizwa ngokuthiwa yini umzimba kaKristu. So thola ukuthi uKristu akasinikanga yini impumuzo yena. Okay. Right. So asiye kuleyo ncwadi ke leyo ukuthi siza ukuthi uJesu yena ngokwakhe kuMatthew 11. Yazi ke le incwadi abalaleli abayazi kakhulu le. Matthew 11. Matthew 11:28. Siyazi impela kakhulu le. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo mina ngiza kuniphumuza. Yes. Mina ngizowenza njani? Mina ngiza kuniphumuza. Ubani ophumuzayo manje phansi kwesivumelwano uJesu. Mina ngiza kuniphumuza. Dala bebephunyuzwa yini? Bebephunyuzwa yisabatha. Isuku lesikhombisa. Manje sebephunyuzwa ubani? uKristu manje. Asithi uqhubeka kancane. Bekani ijoko lami phezukwenu nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobile ngenhliziyo khona imphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Nawo la sekukhulunywa ngento eyiyona yonke into ekufanele iphunyuzwe imphefumulo. Kwini kwimisebenzi yezono, kwimisebenzi yenyama. Since uAdamona umphefumulo womuntu awukutholanga ukuphumula since that day.
Yeah. Awuzange uphinde ukuthola ukuphumula, awuzange uphinde ube nepeace ngoba isono siyichaos nedisorder nokuxokozela. Hey. Yeah. So lempumulo uNkulunkulu ayebazisa yona itholakala ngubani ngoJesu. Now here's the question. uNkulunkulu ubeka umthetho bantwana bakaIsrael. Uthi ngesuku lesikhombisa you will Sabbath. You will rest because Sabbath means rest. Right? You will rest. Ngizophumula. Ngesuku lani? Lesikhombisa. Sabbath lami. Okay. uJesu Kristu uyafika uthi angichithi umthetho kodwa ngiyawugcwalisa. Yes. Yonke into eyimisiwe emthethweni omdala eyimela into eyiyona yona nguJesu. Uyafika uJesu Kristu uyayithinta indaba yokuresta nesabatha. Lesinama rest awuthuke ke manje. Etholakala ngesuku lesikhombisa netholakala kuJesu. Ngifuna umbukeli ke ekhaya abuze yena. Yipho nambukeli irest oyikhethayo. Letholakala ngesuku lesikhombisa naletholakala ngoJesu. Ngifuna ukubuza lo mbuzo futhi manje ke. Iyiphi rest eyiyona yona kule kuthiwe yayisithunzi nale kuthiwe itholakala ngento eyiyona yona kumzimba kaJesu. Hey. Uzosiphendula wena uthi uthatha. Mina ke ngakhetha. Ngikhetha le kaJesu ngoba iyona yona. Uthi futhi ngiyagcwalisa. Yebo. Angiphelele izinto sekufika ioriginal ke. Zazingabonwa ukuthi ziyini, zazingaziwa, zaziyisithunzi. Bebenza into abangayazi. Nakufika umnikazi manje, umnikazi wezinto, sethi lezi zinto ngiyayiveza manje unpack ukuthi ziyini. Sekuvela ukuthi kanti lesi sithunzi esalo awunasi legcwaliseka manje. Yeah. Uzobona nje isithunzi sesibona esikhulu sihamba phansi emhlabathini ungasibona thibu. Lento engaka yini? Usathi lento engaka. Masivela ubona uginqa umuntu, ayibo. Ile nibaleke sobona into eyiyona yona. Original. Yeah. Sibona namehlayo, sibona namakhala. Yes. Wakuyisithunzi. Yini into eyiyona yona umzimba. Hey bakithi. Yeah. Kulo mzimba ke siyathola impumuzo. Why ngoba lo mzimba uhloshiwe. Yeah. Lo mzimba ushayiwe. Lo mzimba udatshuliwe. Hey. Lo mzimba kuphuma igazi. Futhi lo mzimba ngoba sithola impumulo ngawo. Siyasindiswa ngawo lo mzimba. Insindiso yomuntu yomuntu uNkulunkulu isemzimbeni. Yes. Yeah. Abasemzimbeni laba bakuKristu yilabo abangasalahlwa. Oh yeah. Yeah. Ngoba fanele ungene emzimbeni kaKristu la uprovide uNkulunkulu ngoba la uNkulunkulu ayiphila khona kulo mzimba. Ingakho lo mzimba uthe noma usufile wabuya uNkulunkulu umoya lo ophila kulo obizwa ukuthi uNkulunkulu wazovusa lo mzimba. Oh yeah. Abazali banokuyiconfuse lento umoya wabuya umoya kaKristu lo moya kaNkulunkulu. Ayisivula kancane sobuya lapha ngoba abazali nangazi ilukhunjana namhlanje balukhunjana. Ba interpreta kanjani? Romans 8. Okay. Verse 9. Kepha nina anisenyameni. Romans 8 verse 9. Verse 9. Kepha nina anisenyameni kodwa nikuye umoya. Uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Yizwe, ithi umoya kabani? kaNkulunkulu. Ehlala kuphi? Kini. Bese ethi ke kepha uma umuntu engenayo umoya kaKristu. Right unjani? Lowo kasiwa. Ukhuluna sengathi kukhuluna ngemoya ehlukene. Kuthiwa umoya kaNkulunkulu ohlala kini, kepha umuntu engenawo umoya kabani? kaKristu. So umoya kaNkulunkulu umoya kaKristu. Umoya kaKristu umoya kaNkulunkulu. So lo mzimba bekuphila umoya kaNkulunkulu oNkulunkulu okuumoya kaKristu ngoba uKristu uNkulunkulu. Yes. Asithi ukuqhubeka nayo ke sisoyijumpa. Siye lapha ku11 ngoba manje ukhuluma into eningi bese siyasibambezela. Uma ke umoya waloyo wavusa uJesu kwabafileyo. Yabona manje sithi mystery. Uma umoya kabani? Waloyo. Futhi umoya kaNkulunkulu wavusa uJesu. Ubani wavusa uNkulunkulu? Wavusa uJesu uNkulunkulu. Uma kuthiwa wavusa uJesu kukhulunywa ngobani? Kukhulunywa ngomzimba. Umzimba wafa. Lo mzimba umzimba kaJesu. Makuthiwa umoya waloyo wavusa uJesu ukhulunywa ngomoya kaNkulunkulu lo moya nawo uJesu. Lo moya uJesu. Hayi mina ngiyakuvumela. Ngiyazi abanye bazofuna ukuyiphikisa. Lento into eshiya abantu kulento indaba yenyama nomoya. Ukuthi uJesu was a human being 100% but he was also God 100%. Yeah. Right? Ingakho ethi ku Matthew 28 ethi
emva kokuvusa mesethi senginikiwe amandla ezweni nasemhlabeni kunikwa bani kunikwa inyama le yavuswe ya ngoba kwafa inyama umoya ufanga yeah umoya uzangufi kwafa inyama yeah ile nyama ke yalandwa kwaba yinyama eyofakwa ehlalweni sikaNkuluNkulu sokubusa ukuze lapha ehlalweni sikaNkuluNkulu sokube nomuntu sekunenyama lapha kodwa le nyama iglorified kunenyama ezulwini abazali ngiyazi bayazi into uma ngikhuluma nomunye lo ngimangalela ezulwini kunenyama yeah ezulwini yes ngithatha lapho lonto sengiyalo kunjani ake sigancane nje nciko ngoba ngifuna isikhuluma izinto ngizama ukuveza indaba yento eyiyona yona ngomzimba nanokuthi sifanele sibe nokukholwa kulomzimba ngoba uNkulunkulu angekuhlushe lo mzimba bese kuzothiwa so justify ngamasabatha ayilelo sabatha litholakala ngalomzimba kwaNkulunkulu ashaye kangaka emnyameni athole kangaka bese kuzothiwa si justify ngesabatha lesikhombisa singalitholi ngalomzimba inhlanganyelo sinayo thina ikulomzimba yes kaJesu sizoyithola nazo incwadi mhlawumbe singashaya isikhathi uzongibhekela nje isikhathi ngibhekela selapha kuLuke 24 okay sithatha futhi indaba yeyo sekunenyama ezulwini yes lapho manje okay lapha kuLuke 24 okay ngizoqala nje ku 36 ngizoshesha bese okay ithi ukuzibonakalisa kukaJesu kubafundi bonke right yes esithi bese akhuluma lokho yena uqobo wema phakathi kwabo wathi kubo ukuthula makube kini kepha bashaywa luvalo besaba bethi babona ithongo bathi bacamba babona yini ithongo futhi isipoko yeah sizwe ukuthi uJesu Kristu yavumelana yini nabo babona isipoko 38 wayesethi kubo nikhathazekeleni na kuvukelani imidlinzo ezinhlizweni zenu na bhekani izandla zami nezinyawo zami ukuthi yimini uqobo angisilithongo yimina ini uqobo ayikaphelelike ngiphatheni nibone ngokuba isipoko ithongo alina nyama namathambo njengokuba ningibona nginakho emva kokuvuka ngenyama namathambo kuphelele yilento edida abantu mangabe ethi uJesu Kristu mesevukile etshela uMaria ethi ungangithinta ngikayi kubaba owayengakayi umzimba umoya wasuyile esiphambano ethi umoya wami ngiyawubeka esandleni sakho ngoba lo moya ukuphila oayezonikela ngako kubantu umzimba right senisho umoya okay umoya ukuphila kwakho uNkulunkulu ayezonikela ngako kubantu ukuze abantu babe nokuphila kuNkulunkulu ngoba abantu babengasenako ukuphila kuNkulunkulu sekunokufa leli cup eGetsemane ethi baba uma kuhle leli cup lindlulise kwini likhuluma ngecup ye wrath of God yolaka likaNkulunkulu okwakumele lithulelwe phezukwabantu ngenxa yezono zabo wathi uJesu cha lulethela mina ngizoyithwala izono zabo shuthi kuzoshaywa mina ngibani ukuphila kwami ukuze bona babe nokuphila bese mina ngithatha ukufa kwabo oh yes yezwe indaba but lento yenzeka enyameni yenzeka nakumoya simultaneously yenzeka la siyayibona la sinobufakazi sinento ephathekayo ngomzimba but nakumoya futhi iyenzeka umoya hamba yaNkulunkulu esiphambano inyama isala kuphi emathuneni uma umoya usubuyile ezulwini ufika uvusa lenyama eyayimbethwe uNkulunkulu lenyama isiyathathwa ngoba ihluphekile futhi kule nyama kuphuma igazi esisindiswa ngalo elithi zikaNkulunkulu lelo gazi likaNkulunkulu ngoba lo mzimba ombethwe ubani uNkulunkulu umoya wabuya uzovusa umzimba kaJesu umoya kaKristu Jesu Kristu wazivusa yena umoya wabuya uzovusa uJesu umoya kaNkulunkulu ngoba uKristu kwakuNkulunkulu enyameni yes so siyaphike manje sila ekusabatheni iyiphi impumuzo okuyiyona yona le eza ngomzimba kaJesu nalesi thola ngosuku ake sifakazele indaba yalokho njani ngoba ngiyabona kuzofanele sithole elinye usuku ake sifakazele indaba ukuthi ke manje ukusabatha lokhu kusho ukuthini njengoba silokhu sithi ukuphumula ake selapha encwadini kaJohn okay iqale ku5 noma asiye ku Matthew 12 okay ngoba ziningi ziyafakazelana lezi ncwadi bese sithi laphana ngaphezulu uthi uJesu ucacisa umyalelo wesabatha right okay
ithi ngaleso sikhathi uJesu wadabula amasimu ngesabatha abafundi bakhe babelambile baqala ukwenzenjani ukukhayini isikhwebu badla kepha abaFarisi bebona lokho bathi kuye bheka abafundi bakho benza okungavunyelwe ukuba kwenziwe ngesabatha abathi abaFarisi bheka abafundi bakhe abekho etempelini bakhi ikhwebu bathi yabo bayasebenza yes benza okungavunyelwe ukuba kwenziwe ngoba kwakungenziwa lutho kwakungakhiwa khwebu abaFarisi babegadelo yes right so abathi ngifuna ihlale lekubazalwane abathi abafundi bakhe abekho emathempelini nasemasinagogu yes bathi benza okungavunyelwe yini ukusebenza yes wathi kubo anifundanga yini akwenza uDavide msukwane elambile kanye nabanye nababenayo na ukuthi wangena endlini kaNkuluNkulu wadla isinkwa sokubuka lezi zinto bengikhuluma ngazo izinkwa zo table of the showbread okungavunyelwa ukuba zidliwe nguye nababenaye kodwa ngabapriest kuphela na sizu 5 ithi kuthi futhi amfundanga yini emthethweni ukuthi ngesabatha abapriest bayalona isabatha etempelini bangabi nacala na ngifuna sihlale kancane la okay ngesuku lesabatha abapriest bayalona isabatha bangabi nacala na balona kanjani ngesuku lesabatha makuthiwa bayala ngesuku lalo bayalona yeah right asiye lapha ke ku Numbers 28 verse 9 ngoba uma lento ulokhu njalo balona kanjani bese tempelini mangabe ukusabatha uye etempelini then balona kanjani yeah balona kama ngabe ukusabatha uye etempelini ngoba abantu lenda bafuna ukuyilokhu uyiqonda ngalendlela ebhalo bayimisela yabi imithetho ithi ngosuku lwesabatha izimvu zamaduna ezimbili ezinomnyaka munye ezingenasici nokweshumi okubili kwezimphuphu ecolekileyo right kube ngumnikelo wempuphu oxove ngani namafutha kanye nomnikelo wawo okunjani okukhuphu like imethi drink offering yeah it okuphuzwa ya okay lokhu kungumnikelo oshiswa amasabatha onke ngaphandle kwani komnikelo oshiswa imihla yonke nomnikelo wayo wokuphuza so now lento ethi othi uJesu Kristu anifundanga yini ukuthi ngesuku lesabatha abapriest bayalona isabatha yini ababeyenza abapriest la babehlaba babe business empuphu beshisa phela wangavunyela ukuthi kusetshenzwe uma ethi bayalona bona babenza umsebenzi ngaleli langa okay yes. okay ukonisa abantu ukuthi wenze something usebenze so uma uJesu Kristu uyasibuyele kuyo sesizoyizwa masine context uzuyayizwa okay yeah asiphinde sifunde ku5 futhi anifundanga yini emthethweni ukuthi ngesabatha abapriest bayalona isabatha etempelini bayalona etempelini la ukuthi umuse etempelini uyasabatha lento ufuna ukushuwa abantu bayalona ukuthi bayasebenza ngoba isabatha ukuthi ungasebenzi uthi bayalona isabatha ngoba bayasebenza benza iminikelo bayahlaba benzani nazi lokhu nje bashisa nempuphu uyayibona indaba ngiyakuzwa so manje uzojona ukusabatha kuye etempelini naku basetempelini kodwa lo bayalona isabatha yini ukona isabatha ukuthi usebenze yeah and bebesetempelini ngokwabo ngoba bebesetempelini isho ukuthi bebesendaweni right uthi uJesu manje bayalona isabatha uJesu into ayivezayo la unika balokhu abaFarisi ilo example lesabatha sebenza kanjani yes manje ngikuvezayo la mina iloku ukuthi isabatha uJesu kumethi bayalona balona kanjani ngoba liyini isabatha lisho ukuphumula ungenzi lutho ukuthi bayalona ngoba bayasebenza kodwa balona bekhona etempelini yayizwa indaba akathi ngokuthi lokhunjani akathi ngokwenza okunjalo aba wrong ukuthi bayalona right ukuthi they are violating the Sabbath benza okungamele okwenzani bakwenze ingake babuthi anifundanga yini ukuthi nabo baya violate lento ayimisiwe ezisabatha uNkulunkulu ngani etempelini ngosuku lesabatha ukuthi bayahlaba benza iminikelo yokushisa ngaloko kodwa banacala yayizwa indaba ngoba yini kusabatha ukuphumula ungenzi lutho so bona batholakala bayenza so ngokwenza bayalona ngoba lonakala uma kungenziwa lutho ukugcinisa abantu ukungenzi lutho hayi ukuye etempelini ayithi uqhubeka na kancane
Kodwa ngithi kini kukhona lapha okukhulu kunani kunethempeli. Jesu Kristu ukhuluma ngaye. Uthi kukhona lapho okukhulu kunani nethempeli. Ngoba ithempeli laliyini? Isithunzi futhi. Yena seyiyinto eyiyona yona. Okay, mayiqhubeka lana ithi ke kepha uma benazi ukuthi kuyini lokhu ukuthi ngifuna isihawu hayi umhlatshelo ngani ngabalahlanga laba banginacala ngokuba indodana yomuntu inkosi yani yesabatha. Yabona lento nje uJesu Kristu uyinkosi yesabatha naye ifuna AI topic nje iyodwa. Yeah. Azange sibe nalo isabatha ngaphandle kwemisebenzi uNkulunkulu ayenza yaba khona. Yeah. Asizange sibe nalo usuku lokuqala ngaphandle kokuthi uNkulunkulu alenze. Asizange sibe nalo isuku lesikhombisa ngaphandle kokuthi uNkulunkulu athi lona likhona. So uJesu Kristu unguNkulunkulu kuzo zonke izinto ezenziwe ngoba zenziwe uye. Wayezofuna ukuhlolela uNkulunkulu noma uJesu Kristu ekubeni isabatha lenziwa uye. Noma laba khona ngaye. Ngoba ukuthi kuphumule kwakuphumula yena. Qaleni wakhona ulizwe uNkulunkulu, ulizwe uNkulunkulu. Akukho okuvelileyo konke okuvelelwe ngaphandle kwakhe. Yes. Right? Iyaqhubeka lencwadi. uJesu Kristu uphilisa ngani ngesabatha. Okay. Okay. Ngifuna ukuyifunda yonke. Ithi lapha ithi kepha wathi kubo ngumuphi umuntu kini onemvu lapha ku11 eyodwa uma iyele emgodini ngesabatha ongayibambi ayikhiphe na phoke umuntu udlula imvu kangakanani ngakho ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngani ngesabatha. So kuvunyelwe ukwenza okuhle ngani ngesabatha. Why to kuvunyelwe ukwenza? Because ukusabatha ukungenzi akusuke etempelini. La uJesu Kristu akathi kufanele ngetempelini uthi ngisiza umuntu ingalo yakhe. Kuvunyelwe ukwenza ngoba kwakungavunyelwe okumthetho wesabatha ukungenzi. Ngibona ukuthi yeah. Somehow angithi lapha kumele bangenzi lutho. Yeah. Secaza isabatha ke manje uJesu. Sethi kuvunyelwe phela ukwenza okuhle ngali sabatha. So you are not breaking the Sabbath. Uma kukhona okwenzayo ngani ngalelo langa. But indaba yami lapha ikhona isekutheni liyini isabatha? Isabatha ukungenzi akusuke ehlanganyela. So ababenga wrong abantwana bakaNkulunkulu mabehlanganyela ngesuku lesabatha emasinagogweni. Kodwa lokho akusumthetho noma akusukusabatha. Ukufellowship. Yes. Right? Ukusabatha ukungenzi. Bona bayithatha ke to the extreme bathi noma ngabe kuthiwa usiza imvu yakho noma kuthiwa lapha umuntu akuvumelekile ukuthi uthini uthi uJesu Kristu no you are misinterpreting indaba yokusabatha. Hey to show ukuthi ngempela i-deep lendaba akukho lula ukuvela uyiqonde. Ngalo usuku lesabatha asezilutho. Asenze lutho. Kodwa okuhle uyakwenza. Yeah. Izwe indaba. Not unless okwenzayo usuyenza nje noma ngabe yini. Yeah, ususebenzela wena. Yes, yeah. So ku self interest njengokukhanda imali, kusizwa wena onini, bonke leyo nto leyo. It's all about you. Yibona leyo nto leyo. Aza leyo nto kuJesu Kristu la. Right. Liqhubeka leli verse liyachaza ukuthi amaJuda bafuna kakhulu ukumbula besana sencwadini kaJohn 5:9. Jesu Kristu lapha indoda yayimpumputhe ku9 lapha na ku5 ila khona lapha kho sukumthabatha uhlaka lakho njani umbuzo kubaFarisi uthi ubani othe thabatha uhlaka lakho ngoba akuvunyelwe ukuthi uthabatha uhlaka ngaleli langa hayi ukuthi akuvunyelwe ukuthi uhlale endlini yakho noma okufunakala ukuthi bese tempelini ngifuna ivele lento le abathi abaFarisi fanele ngawusetempelini bathi akuvunyelwe uthwala uhlaka ngoba ukuthwala uhlaka ukusebenza ukwenza right. Yayizwe indaba. Kwindoda eyimpumputhe bathi uJesu Kristu wahamba. Wayelapha lesho ukuthi wasebenza ngelanga lesabatha bathi lo akaqhamuka uNkulunkulu. Angayisho kanjani lento le? Athi aphulisa abathi nguthatha akwenziwe noma sebenza. Hayi ngokuthi akekho etempelini. Aka fellowship. Thina ke bazalwane fellowshipa every day noNkulunkulu. Yeah. Simkhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Even noIsrael wayemiswe kanjalo ngefellowship. Befellowship ngani nomthetho kaNkulunkulu. Wengagcina umthetho kaNkulunkulu ngeSaturday kuphela. Fellowship akaIsrael nolokhunjani. Bekuthiwa ubulali, awebi, awuhaleli. Leyo nto bekuyinto kumele uyenze insuku zonke. Kodwa noma ungayenza lento insuku zonke bengakwenza ukuthi kuthiwa usuzosindiswa ezulwini. Yeah.
Yayizwa into engisho ngoba akekho umuntu wayezolungisiswa ngani ngomthetho. Kwakufanele kulindwe into eyiyona yona esizosumbulela esizosivulela indlela futhi kuyiyo ezovula ithempeli lokhundana iveil. Ukuze thina sizokhona ukungena eHall of Holies ngoba iHall of Holies kwakufanele ukuthi qala kube uJesu Kristu ohlanza zonke izinto ezayingcolisiwe futhi obuyisana nako konke okwakulahlekile phakathi komuntu noNkulunkulu uma wakulahlela kumuntu ngesikhathi wesonweni. Ayengichaze nansi ke indaba. Uma umuntu ewa esonweni akawanga emhlabeni kuphela. Thina inkinga yethu ngomuntu asim-understand umuntu udalwe kanjani. I-operation yomuntu iqala kumoya before ibe physical. Ayikho neyodwa into encike okuyenze ungazange uyicabanga. Neyodwa. Umcabango mind is a spiritual thing. So yonke into omuzoyenza uqale uyayicabanga lento kumoya. Leyo kumoya leyo nto iba physical lo muntu ucabanga ukuthi. There is why Jesus Christ mangabe sethi thina sebekumthetho uthi even ukucabanga ukulinza ngomuntu ngokumbulalo sombula inzondo kuzonda umuntu omamtshela lezi zinto ziwumoya. Right? Inzondo phela into ngeke uyithinte, you can't touch it. Right? Manje izinto thina uJesu Christ ucacisa indaba uthi nina nizidalwa zikamoya before into uzoyenza physical usuku usuyenzile kumoya wayiqeda. There is one uNkulunkulu angenelela kuKhayini. uKhayini engakayenzi le yanto because kumoya wayeseyibonile ngoba umuntu uyisidalwa sikamoya. uJesu Kristu wayesibuse umeza ke emhlabeni uJesu Kristu inkonzo kaJesu Kristu ibuyisela kumoya. Thina senza izinto kumoya eqala before sizozenza physical. Ngiyakuzwa. Indaba. So uma umuntu ezokuwa uwe siyambona la emhlabeni sekuthiwa aqale kusomhlaba kodwa kumoya kune position umuntu ayenayo awa kuyo kumoya. Yayizwa lo nto. Ngikuzwa kahle. So si restore ke lapho sibuyiselwa lapho. Sizoyichaza kahle masiqhubeka nayo sesifunda nalezi incwadi engithintile. Sesiveza nendaba yentaba yaseSiyoni. Ukuthi le ntaba yaseSiyoni bese siveza ukuthi manje isabatha lethu liyini mofunncwadi amaHebheru abazalwa noma bafundele emakhaya amaHebheru 4 qala nje ku3. Ethi kwenye indawo ukukhulumela umoya ongcwele ethi namhlanje uma niyizwa izwi lakhe ingazenzeli bukhonini inhliziyo nini namhlanje. Hayi ngesuku lesikhombisa. Le ikhuluma ngani? Ikhuluma isihloko salapha mhlawumbe sithi nje ncike masishana. Ngiyazi isikhathi singesazivumela. Kodwa uma uzoyikhuluma into iyeqa. Abantu bagcina bengazange bayizwa kahle. Hebrews 3 verse 7 abakholwayo mabangadeleli izwi lakhe. Why izwi lakhe? Why ngadelwa izwi lakhe? Because umuntu uyosindiswa ngokulalela izwi. Nempumulo itholakala ngokulalela izwi. Okay. Now, mawufunda kulokhunjana lapha ngaphezulu kunesihloko ku chapter 4 esithi mababambisise ezwini levangeli baze bathola ukungena ekuphumuleni. Baze bathola ukungena kuphi? Ekuphumuleni. So lokuphumula okukhulunywa ngako la access lokuphumula okwakutholakala ngeSabatha. Kuze kwenziwe example ngale Sabatha uNkulunkulu wakhuluma kwenye indawo ukuthi ngesuku lesikhombisa benjani abayokwenza lokho. Kodwa usechaza okunye ukuphumula ukuthi nakuba abantwana bakaIsrayeli uJoshua abafaka eKenani kwakungasukuphumula lokho bafakwa sebenawo umthetho onano neSabatha kodwa bakutholanga ukuphumula. Yeyizwa indaba. Uma ngabe ukuthi ukuphumula noma ukusabatha kwakutholakala ngesuku lesikhombisa then uIsrayeli wonke bekufanele kuthiwa uphumulile kodwa uNkulunkulu usaphika ukuthi ukuphumula kutholakala ngani ke? Kutholakala ngokuzwa izwi likaNkulunkulu nini namhlanje. Osithinta kancane bese sekuhlava. Lapha ke kulokhunjana mhlambe ku verse 4 ka chapter 4. Ithi ngokuba ushilo endaweni ethize ngosuku lwesikhombisa asikisi ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lani lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke. Bese ithi ku5 nakule ndawo uthi futhi abayokungena ekuphumuleni kwakhe. Kodwa wabanika isuku lesikhombisa abaphumula kodwa lokho kuphumula kusokuphumula kwakhe. Okuphumula nje ubezi days kukhona kwakhe ukuphumula. Okay asiqhubeke. Esithi ngakho ke lokhu kusalele ukuba abanye bangene kukho nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli
ngani ngokungalaleli. u7 yasimuzwe ukuthi uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla ina capital letter leyo nceke namuhla. Today, capital letter. Yes, why is the capital letter? Because it's the day of the new rest Sabbath. The new rest under the new covenant. Usuku lwali namuhla, why namuhla? In the spiritual realm, akuna yesterday and tomorrow, there is today. Umuntu ezizwe kaNkulunkulu, ngathi ngifunde nansi incwadi. Laphana kulokhunjani? Inkosi yami yazi madoda. Ideep indaba. Yeah. Uthi ngiqhubeke nje nayo khona u7 izu 7 uthi uyanquma futhi usuku oluthilo oluthiwa namuhla. Esho ngoDavid emva kwesikhathi esingaka njengokusho uqala ukuthi namuhla umulizwa izwi lakhe ningazenzi likhulu izinhliziyo zenu. Uma namuhla akulindi isuku lesikhombisa ukuze ungene ekuphumuleni. Ungena ngani ngokuzwa izwi lakho ulaka kaJesu Kristu bese uyamukela namhlanje. Ungawo omunye kusasa kodwa ikusasa kusuke kuyinamuhla kulowo muntu olizwa ngalelo langa. Izwi likaNkulunkulu. The moment uzwa izwi likaNkulunkulu namuhla olumukela ungena ekuphumuleni kuKristu. Yeah. Hey. Ngene ekuphumuleni namuhla elakhe namuhla it was 2012 mhla usindiswa wangena wafakwe wangeniswa ekuphumuleni la uyekiswa khona ini uyeka imisebenzi yakho yenyama. Yes. Incwadi yaqhubeka imnandi. Hey. Ngani mangiqedele yisephisi yaphela kuphela verse. Okay, sayiqedela. Yeah, bese ithi ke ngokuba uJoshua wayebaphumzile, right? Wayengekukhuluma emva kwalokho ngolunye usuku. Hayi ngesuku lesikhombisa. Ngolunye usuku. Ngakho ke kubasalela abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kweSabatha. Right? Uthembe sethi ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe ubani uNkulunkulu yena uphumula emsebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. So uma ungenile ekuphumuleni kaNkulunkulu uyaphumula kweyakhe imisebenzi. Yini imisebenzi yami? Isono. Uzonda abantu khishwe esonweni. Right, zonke lemisebenzi engebe ngiyenze phambili nani sengiyaphunyuzwa njengalokho uNkulunkulu aphumula kweyakhe. So leyasele iSabatha ngesuku lesikhombisa wayesinika isithombe seSabatha eliyona ukuthi nizophunyuzwa nani kodwa ukuphumula kwenu nizokuthola ngento eyiyona nokumzimba kabani kaJesu nini. The day wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi kuyobe kuyinamuhla lakho ngalelo langa uyokuphunyuzwa. But iyaqhubeka ke lento yenzeka every day. There is why ivangeli awuliphili kusasa awuliphili izolo uliphila namuhla ngoba inamuhla lakho lakho izolo lakho futhi inamuhla lakho lizokwakha ikusasa lakho le in the spiritual realm akunazolo aliphumi akusi akuhlo right. There is eternity. Yeah, sifakwa kuleyo mbuso ke. There is why even intaba yaseSiyoni akusesiyona leya kodwa lithiwa leyo Siyoni yisiyoni kaNkulunkulu umuzi kaNkulunkulu ophilayo iJerusalem elihle ezigidigidini zeingelosi akusesileya ngoba leya kwakuyisithunzi sesifaka entweni eyiyona yona sokhuluma kahle ngelinama sesiqedela kahle ulent imi kanjani ithini iphethini yayo. Hayi ngiyakuzwa. Yakuzwa ngoba ukhuluma futhi ngekuthi inamuhla spiritual realm ungenza ngibone ukuthi mayethi kwincwadi yesambulo ilanga lobe lingekho inyanga iyobe ingekho izinkanyezi zobe zingekho kodwa yona inkosi yobe ukukhanya. Shothi akunazolo namhlanje because akunakuthi khona kuyahlwa kuphinde kube emnyama kuphinde kuse inamuhla nje right through saba khona kanjani ubumnyama kuphinde kuhle kuNkulunkulu kanti asini ukukhanya ngoba yena ukukhanya ubumnyama kuvela ubani obamnyama uNkulunkulu yikho kungeke kuze kubekho ngeke kube khona ilanga lakhona yena. Yeah ayi no imnandi namhlanje okuvelile kakhulu engikutholile ukucacisa indaba yokuthi asiyi kuma synagogue so khonza bese sithi yabona ke thina sihamba siye kuma synagogue ngeSaturday ngoba iSabatha yiSaturday thina sokhonza ngeSaturday siyibambile ke thina esezulwini uyicacisile la ukuthi cha yini asubiyeni kuJesu. I know izwakele imnandi but ngiyabona vela sikakayiqedi sophinde siyiqhube engakusho nje mina ukuthi sesikhuluma kamnandi kangaka ngokuphumula utholakale wena ungekho ekuphumuleni okunguJesu Kristu makamamukela uJesu Kristu vele nje uzele kuyena uzoyitholela ukuphumula ekuyisimanga ke lokuphumula kuchazeki singakuchaza but akuchazeki kodwa mawusukhona
kuyisimanga nje ukuphumula njengoba lisho nje iBhayibheli uyaphumula amazogcinwa nayo futhi hayi ngiyabonga gama lami ngomduduzi waShabanga siphinde sihlangane kwivideo elandelayo uNkulunkulu anibusisa nonke emakhaya amen amen